kwelikhwapha kuyalo. Hey, emnaka, ikhawashi la kusisho human wash ngiyakuva ukhala ngelikhwapha. Angawuze ugeze. Nje ulifundzile nje leligama lelibhalwa ngaphandle. Ikhawashi not human wash. Kuwasha imoto. Hayi geza bami. Okay, ungitshele ke unomoto wani noma ngiyakubona ngazuthi utowasha. Unginokwatsha ombe ipholo lemnyama. Hayi unokwatsha lomnyama wena. Ebaba. Shobani singilokwatsha mina. Ngangicapha shobani lezi ngeke ngiyoyini. Yona ngatogeza lana mina. Amjita ngisho ukuthi inyamatane lokwatsha. Ngisho nokwatsha. Imoto. And futhi ngingageza wona umnyama aso. Ngigeza umlonje nami. Nami ngangivuma egezwa kuwe mina. Ngangicapha. Ngabe kudeni manje emakhaya nto wani ndogeza emakhawashi. Anyways angumyekela asengiqhubeke nesipayile sami. Ngihola khona 20 cents ngenyanga. Khawashi nokumkhama. Ukhona nje umthoyi nje. Ekifana tami etinuka so. Hayi ngikudayele ngepha. Ehamba vele bengengiwasha GD6 lemnyama so. Stella sawile mpikini. Let you on the beat. Akuntoma. Nami ngiyagezi. Nami ngamshaya ngesurprise athi ngifile. Hello. Surprise! Hayibo, ngavula makhapha nawe uyadada masihawu. Namhle makhapha mayanunga. Mara I'm already parted. Ugezeni wena, yini ngani igeza wena mfana wena? I parted my hands. Ngitigezile. Ngitigezi kanini kanigeza? Anyway, sawunika inombolo yakho kwakhulu nomtshela ukuthi akugeze ntambama ithini. Ngoba ngifuna ukugezwa ngogo. Gogo angilimata makangigeza. Anyways, asingikutshe nizabethe emnandi. Ngiyajayivela uyangikana, uthini? Okay. Eqala angijoli nebambu labangageza. Na ungageza singakhuluma. Beka leyo ke phasi wena. Ningajayiva wena uyascream yabona. Obvious abageza. Ive ngeke ngize ngiyende. Kusimbe ngeke ngize ngiyende. Nene mandi. Awukani wrong ngani kanigeza kanemfethu. I got a secret. Man then ngoya ngisasiphume pho. Ngiyajive scream. I dance. Okay. You scream. You dance. I know. Yena nangihlangene hlanya la. Ngiyamdonsa. Awusinjayive into tabuya. Please scream. Please scream. Hi. Mara ngathi sikomata sikhazile. Awuthi ngisipini. Yelelani man. Uyahleka phinze yelelani man. Man. Yelelani man. Mana. Yathi umusha isikhathi sami. You're such a terrible dancer. Asangifundise sha. Oh yeah. Here comes the part. Asiza leskopu. Hayi. Kana ngiphethe ngamanothi hayi mazalo. Hey, wangele. Asaluma man. Wachava ke asona. Awungeke mina nyalo singakugana. Ngiyagana. Athi ngolojive kahle. Ngiyagana. Angane. Kahle kusawumoshalanga lama. Ekwaqala ngamakhapha mina ayisusa. Ungivalile mina. Ambogeza. Ngidozile. Tani. Mara mina ngiyelo kusada ngathi amtihlo bini. Nawe uyatibona.
minutes. Hayi asengihambi ngizongithenga ngagezi. Kusipho ngagezi. Oh ngiyabona mani ngilokho asikophe lokwangisela ngagezi. Hayi akusuye sikopa ngitigezeli mina.